Amen. Ngiyabingelela egameni elihle igama uKristu uJesu. It's always a privilege and an honor ke bafowethu ukuthi uNkulunkulu asishaye ngamasamanisi asibizele egunjini eliphezulu athi summon us into the upper room. La sifike sihlale khona enyaweni kaKristu uJesu mase siyafunda. Hallelujah. Ngoba umuntu ofundile nofundisiwe unolwazi, and umuntu onolwazi ngeke uzumkhohlise. Umuntu oneqiniso ngeke uzumkhohlise. Noma ungaqhamuka nanoma yiphi inhlobo yokholo, noma ungaqamba ama-movements uwabize ngey'nhlobonhlobo zamagama that carry i-essence ne-flavor zokholo. Uma i-foundation yalezo imfundiso nama-movements kuyifilosofi yomuntu, kungokwengqondo nomcabango yomuntu, yonke leyo the ultimate isigcino nesiphetho sayo kungukufa. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngomona nawo ngathi bafowethu. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngokuthi athi augment, akhulise indlela esicabanga ngayo, akhulise ingqondo yethu aze enze futhi the soil of our mind, the soil of our soul, the soul of our spirit, ukuthi be fertile to ama-revelations izambulo uNkulunkulu asabela zona nasipha zona la sanctuary in the bigger body of Christ. Amen. Now, scripture bafowethu teaches us, or maybe before ngiye lapho, ake simbonge uNkulunkulu futhi nge-theme asinike yona for 2024 as God's Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ. La uNkulunkulu esilonche upon incwadi kaYeshayahu umprofeti, the prophet Isaiah chapter 43, the whole chapter, but thina silonchwe ku verse 18 no 19, so that mase siqhubeka nonyaka sikwazi ukuthi sithi fulfill sigcwalise imandate uNkulunkulu asiphe yona for 2024. Amen. Now, uma uya encwadini kaIsaiah uya ku chapter 43, ngiyacela ukuthi uyivule. Uma uya encwadini kaIsaiah uya ku chapter 43, amen. Ufunda uverse 18. uNkulunkulu kunezixwayiso asipha zona nasinika zona, amen. Kunezixwayiso uNkulunkulu asinika zona, and kunesizathu uNkulunkulu why esinika lezi zixwayiso, amen. Ake sibuke nje incwadi kaIsaiah chapter 43 bafowethu, la uNkulunkulu ethi khona, do not remember the former things, neither should you ponder, neither should you consider the things of old. Hallelujah. Awifunde ngesiZulu sizwe kahle ukuthi uthini uNkulunkulu la, ngoba khona into afuna ukuyenza uNkulunkulu empilweni yethu. Amen. Amen. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu ku verse 18 nje kuphela? Uthi uNkulunkulu, ningazikhumbuli izinto zakuqala. Yamos, uNkulunkulu uthi asingayikhumbuli izinto ze-past, izinto zemuva lethu, izinto esazenza kuqala kudala. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu asingayikhumbuli lezo zinto. Aphinda athini uNkulunkulu futhi athi ningazindli ngezinto zasendulo. Athi uNkulunkulu asingazindli ngezinto eziyi-history, ngezinto zasendulo esiphile kuzo nesiphile ngaphansi kwazo singabantu. Hallelujah. Amen. Now, kunesizathu ke bafowethu as to why uNkulunkulu ethi let us pay special attention. Kunesizathu why uNkulunkulu pays a special emphasis on verse 18 ukuze akwazi ukwenza umsebenzi omusha empilweni yami nawe. Amen. And leso sizathu ukuze sisazi, leso sizathu ukuze sisunderstand, mina nawe kumele sizenze sibe khona emoyeni. We must avail ourselves in the spirit, ngoba izinto zakwamoya zi-understandwa ngokukamoya. Amen. Amen.
So ukuze sikwazi ke bafowethu ukuthatha this message, this besora, this good news, uNkulunkulu asiphe zona wasikhumbula ngazo thina, nathi sikwazi ukuyideliver kwabanye ukuthi uNkulunkulu akabakhohliwe, ubazi ngamagama futhi vele bayizimvu zedlelo lakhe. Kunesizathu uNkulunkulu asinike sona esibanga ukuthi athi why kumele ukuthi silibale izinto zemuva lethu. Kungani kumele silibale ihistory esidlule kuyo ngokwempilo singakamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, singakahlangani noKristu Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi kithi. Amen. Kunesizathu uNkulunkulu asibekelele bafowethu. Amen. Now sifundisiwe ke thina bafowethu la esanctuary, God Sanctuary Family Church. Sifundisiwe ke thina bafowethu la kuleli bandla, the sanctuary in the bigger body of Christ, emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu, ukuthi God is a God of his word. uNkulunkulu uNkulunkulu wezwi lakhe. And uma uNkulunkulu uNkulunkulu wezwi lakhe, scripture teaches us that therefore God watches over his own word to perform it. Amen. Uma uNkulunkulu uNkulunkulu wezwi lakhe, uNkulunkulu ngakho ke uNkulunkulu he watches over his word. Izwi lakhe uyalibhekelela ukuthi angashiyi litshe elingembulwe, angathi leave any stone unturned on matters zezwi lakhe. Hallelujah. He watches over his word to perform it. Akukho uNkulunkulu akushilo, akukho futhi uNkulunkulu akuthembisile angeke akwenze, angeke akufeze, nangeke akugcine. Sifundisiwe again thina la esanctuary ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu onomona ngathi abantu bakhe. Hallelujah. He is a jealous God. Amen. uNkulunkulu unomona ngathi. Enomona nje ngathi akagcini lapho. He is also zealous of us. He is zealous. Hallelujah. uNkulunkulu unentshisakalo enzima engeke ivinjwe ilutho ngami nawe nangathi. Amen. I think these things are very critical bafowethu, kakhulukazi uma uNkulunkulu esilauncha kwi-theme ka-2024 la kumele siphume ngeinkalo zonke siyokhumbuza abantu ukuthi uNkulunkulu akanikhohliwe, uNkulunkulu akanilibele, uNkulunkulu unikhumbula even nangamagama enu ngoba vele nizimvu zedlelo lakhe. Ngakho ke ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi omusha empilweni yakho nami, empilweni yethu, uNkulunkulu uthi asiqale ku step number 1, silibale imuva lethu, silibale nayipast, silibale nayizimo zempilo esidlule kuzona in our history singakahlangani noKristu Jesu njengenkosi nomsindisi, noma sesihlanganile nenkosi uJesu njengenkosi nomsindisi kodwa sesiyamhlubuka uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kune message ekufuneka siyise kulabantu who are deep in sin, deep esonweni, siyise kubantu who are deep in habitual sins, asebephila ekuvameni kwesono, kangangokuba isono sesiphenduka lifestyle, sekuyisona esimphilisayo, sekuyisona esibeka imali etafuleni, isona esithenga isinkwa negrocery ekhaya, isona esisisa nezingane ezikoleni. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kune message ekumele sihambise kulabantu, ekumele bayizwe kwi-hopelessness yabo, sebelahlile ithawula empilweni, when they've thrown in a towel. Hallelujah. In their lives. uNkulunkulu uthi no, for as long as umuntu esengala kwethu, le message kumele kubalekile ukuthi abantu bayizwe.
Hallelujah. Ngisho kuthiwa sebekhohliseke kangakanani. Phuma ku Sanctuary Family Church. Phuma ngeinkalo zonke. Niye kubantu bami. Niyo deliver this besora, this prophetic message. Ephuma kimi uJehova sebawudu uqobo lakhe. Hallelujah. Amen. Nibatshele ukuthi hayi this year henceforth kulo nyaka going forward kunomsebenzi omuhle ekumele ngufeze empilweni yami. Kunomsebenzi omusha, kunento entsha ekumele ngiyenze empilweni yami. And uma sengiyenzile lento, ngendlela ezokwenzeka ngayo izodida ngisho ihlakaniphi, idide ngisho wena engiyenza kuwe. Ngoba uzosho ukuthi hayi akukona ukuhlakanipha nokuqonda kwami lokho. uNkulunkulu uqobo lakhe who has stepped into my life and wenza lento entsha. Hallelujah. uNkulunkulu uthi uzobona indlela ezokwenzeka ngayo kuzobe ngathi iqhibuka ikhowe, but I will make sure mina Jehova uNkulunkulu ukuthi unokufakaza bokuthi indeed mina usebawuthi owenze lento. Uma ungakholwa uzobona nje ngiqale ngiclean isinyama leso naso, ngivule indlela zakho zibe mhlophe. Hallelujah. Naleminyango obungqongqo zakhe yona ingavuli izovuleka this year. Amen. Nalempilo yakhe besiqala ubawugwadule. Mina Jehova will bring a revival. Ngizoletha amanzi. Amen. Ngizoletha amanzi. Kule mpilo yakhe besiqala ubawugwadule and ngithi bring a revival empilweni yakho, turn your situation around. Ukuthi iqale phansi inothe ibe fertile. Hallelujah. Khuluma uNkulunkulu bafowethu. And konke nje akucelayo uNkulunkulu ukuthi ungangivimbi ngemuva lakho. Hallelujah. Ungangivimbi ngepast yakho. Ungangivimbi ngezimo zempilo obhekane nazo nophile phansi kwazo ungakahlangani nale message, ungakayizwa le message. Hallelujah. Amen. Now uNkulunkulu ke bafowethu onomona, the jealous God who is zealous of us. uNkulunkulu onomona onentshisakalo ngami nawe, unezathu ukuthi kungani athi asikhohlwe. Hallelujah. Ngoba this is the very same God onqabayo ukuthi unyawo lakho lishelele ungene esonweni. This is the same God onqabayo who refuses ukuthi sitha sigiye ngethambo lakho. Hallelujah. Ingoba uNkulunkulu uyazi, ingoba uNkulunkulu uyawazi ama-result okushelelela konyawo ukuthi kuletha ini empilweni yomuntu. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu loNkulunkulu esimkhonzayo enqaba bafowethu ukuthi unyawo lethu lishelele siwele esoneni. Uyanqaba uNkulunkulu. Uletha igospel, uletha inkonzo, uletha indaba zombuso wakhe, uletha insindiso ngeradio, ngeTV, eyithimele emabhasini, emakendeni, all over the show. Ngoba uNkulunkulu uyanqaba ukuthi unyawo lakho lishelele. Hallelujah. And une reason why uNkulunkulu anqabe ukuthi unyawo lakho lishelele. Ingoba uyazi ukuthi ekusheleleni ama-results akhona yini. Now, just to give you an example of ukushelela nemphumela yokushelela. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi unomntwana namhlanje outside of umshado. Hallelujah. Ngoba washelela. Amen. Kumele sikhulume bafowethu iqiniso. Kumele sikhulume bafowethu iqiniso. Kwakhiwa igate ekhaya ngo7. Thiwa wonke umuntu ufuneka besendlini ngesikhathi esithile. But wena ngenxa ukuthi uhlakaniphile uclever, unaware ukuthi uclever bakho buyakushelelisa, waba nendlela yokuphula umthetho wekhaya. Namhlanje unomntwana. Amen. And lo mntwana umphumela wani wokushelela. Wawusunendlela wena yokuphuma kukhiyini uphunyuka bemphethe. Hallelujah.
ngani washelela. Buka uNkulunkulu manje ukuthi unomona kangakanani ngawe. That today wena kumele uzwe le message. Kungani uNkulunkulu enqaba ukuthi unyalo lakho lushelele ezethumela thina the sanctuary ukuthi sizodeliver le message ezokukhalima ukuthi ungangeni ekusheleleni ngoba imiphumela yakhona ayimihle. Amen. Buka waphuma ekhaya usunabantwana manje maybe about 3 or 4 and bakule number bakuyona ngenxa yokuthi ubuzama ukumkhombisa ukuthi uyinikele kuye, you are committed kuyena, you are committed wholeheartedly kuyena. Ngaleyo ndlela you even sacrificed yourself, was sacrifice ubuwena for yena. Hallelujah. Namhlanje you've got 3-4 children with this person and akho direction and i-reason yokuthi uzufike la ukhona wenze nalezi nqumo ocabanga ukuthi izona izokukhombisa ukuthi uyamthanda, ukushelelela, washelelela. Hallelujah. Imphumela ke mfowethu yokushelela le. Ushelele. And uNkulunkulu uthi ngiyasiqonda isimo sokushelela. But akumele sikushiye kusheleleleni. Kumele ngithumele izwi lami, the double-edged sword of my spirit, izwi lami elihlaba inhlangothi zombili, libukhala inhlangothi zombili, elihlaba lihlukanisa inhloko nesikhandi, ukuthi ngikukhalime ngalo. Hallelujah. Ungaze udlebeleke ube umdlwembe. Amen. Ungaze ufikele na imicabango yesuicide. Hallelujah. Ukuthi yini esengiyiphilela mos, ubani osayongithatha senginje. uNkulunkulu uneyinhlelo ezinhle mfowethu ngawo. Vuma wamukele ukuthi ngishelele. I thought ngiclever ngihlakaniphile. Ngiphula imithetho yasekhaya kuze kwakhulunywa isiprofeti ophambi phezulu kwempilo yami, khuluma abazali bami bathi hamba juba bayochutha phambili. Buka ngiyathuthwa manje left right and center. Hallelujah. Ngidansa phezulu kwamatafula kumathaveni. Ngiyathuthwa ngobani ngashelela. Angicabanga ukuthi ngiyazi. uNkulunkulu uthi ngiyayazi imphumela yokushelela mfowethu. Buya. uNkulunkulu esimkhonzayo ke loyo. Hallelujah. Nginamanga bafowethu. Buka namhlanje wena. You are into drugs. You are into alcohol. You are into substance abuse. Hallelujah. Ungene kuzo zonke lezi zinto zotshwala, idakwamiza neziyobisi. Ngenxa yokuthi ubucabanga ukuthi uhlakaniphile isilovasi, kanti uyashelela. Ekusheleleleni kwakho, look at you today. Buka ukuthi unjani. Hallelujah. Nasekhaya basakwazi ukuhlala nawe ngoba udayisa ama-ayina, udayisa ama-toaster, hey man, udayisa ovaseline, udayisa ama-perfume abantu ophila nabo, udayisa nama-roll-on ukuze uyofida i-habit yakho. And imphumela le yonke yokushelela, ushelele, yamukela mfowethu ukuthi ushelele. And the fact ukuthi uNkulunkulu usithumile ukuthi sisebenzise leli gama kuwena ukuze ungalahli ithemba, ingoba ufuna ulalele understand ukuthi this is not the end of the world. Akubona ukuphela komhlaba lokhu ngempilo yakho. Don't be suicidal. Ungazuqume ukuthi uyothetha ligcwele. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo bafowethu sifundiswe kanjalo la esanctuary. Ushelele, ushelelile. And uNkulunkulu uyakhalima ngoba uyayazi impumela yokushelela. Hallelujah. Abanye bethu look today we are HIV positive. Ngakho njalo ini ukushelela. Hallelujah. Kwashelela unyaka. Amen. And buka impumela yakho. That is why it's important ukuthi time and again bafowethu njalo sihlale sikhumbuzana ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unomona ngathi uyenqaba ukuthi unyawo lethu lushelele ngoba uyayazi imphumela yokushelela. Hallelujah. Amen. Kuningi bafowethu nawe ukhona okwaziyo ngawe engenze ukuthi asikubalanga namhlanje la esontweni okuyimphumela yokushelela ngoba washelela.
sonke sinobufakazi bokushelela, sashelela empilweni bafowethu. Hallelujah. Kodwa siyambonga ukuthi uNkulunkulu wasikhalima ngezwi lakhe. Wastopha ukuthi sidlebeleke sibe imdlelo. Hallelujah. Amen. Wastopha uNkulunkulu, wasikhalima ngezwi mfowethu. Unabantu futhi wena obaziyo abadlule ezimene ezinzima, even kunalezi esimentionile la nesikhulume ngazo la ebandleni kule ntshumayelo namhlanje. Othi uhlala ubheka u-apply ingqondo yakho ucabanga ubonke engashelela la, washelela la. Hallelujah. Nyama zoNkulunkulu uthini bafowethu? Anikhulume nami nginilalela. Yini efike ekhanda lakho? uNkulunkulu methi akafuni unyawo lakho lishelele ngoba uyayazi umphumela wokushelela. Yini efike ekhanda kwena? Khona umuntu omaziyo washelela noma ikhona nawe yakhe indawo yazi angashelela. Hallelujah. Siyambonga uJehova bafowethu. Amen. Now, yingakho uNkulunkulu inkosi yami, we serve a mighty God. What a mighty God we serve. Yingakho uNkulunkulu bafowethu esikhalima aphunde asinxenxe. Akazi mangibeka kahle yile. Amen. It is for this reason therefore that uNkulunkulu God exhort us ngezwi lakhe. Yabona, prophetically and otherwise uyasinxenxa, uyasikhalima ngezwi lakhe. Athi asilibale imuva lethu, silibale futhi nangemlando yempilo yethu nempilo esidlule kuyo, singakahlangani nale message ka-2024 ebekwe encwadini ka-Isaiah 43, the whole chapter. Sase siyilontshe ku verses 18 to 24, sorry, to 19. Hallelujah, verse 18 to 19. Amen. Uthi uNkulunkulu ngiya-understand ubungakahlangani nalenhlobo ye-message, ubungakahlangani nalenhlobo yentshumayelo, ubungakahlangani nalenhlobo yemfundiso. Imfundiso obusahlangane nazo yilezi ezingipresenta mina uNkulunkulu njengoNkulunkulu okucuphile okulandelayo olinda ukuthi wenze iphutha. Ubungakavezelwa ubuNkulunkulu bobuNkulunkulu bami, my sovereignty as Jehovah God. Hallelujah. Ukuthi mina Jehova uSebawothi ngiyakwazi wena ngikukhohliwe. Ngikwazi isho nangegama lakho ngoba wena vele uyimvu yedlelo lami ngowami. Bungakayitholi leyo message. Ubusathola imessage ukuthi uNkulunkulu ukulindile ukuthi uthi inkethu avela kujijele kusathana thatha nakuhlabe ngefoloko akuphendule like iBryce Hogweni. Izona imfundiso obunazo lezo ngoNkulunkulu. Hallelujah. Uzulahle ithemba nje ukuthi akusho ukuthi isimo somuntu esengiwuye vele akusekho ukuphenduka. Kanti ayithuba lisekhona mfowethu. Konke afuna ukuyenza uNkulunkulu empilweni yakho. And thina njengebandla isishayisa ngovalo. Hallelujah. Isishayisa ngovalo ngoba uNkulunkulu siyayibuza ukuthi what is it ngathi yini le ngathi, what is it that make us deserve, yini leba ngokuthi uNkulunkulu usibone sifanelekile ukuthi ungasophula, hey man, that you can snatch us out of sins of habit and sins of resolving in our hearts that there is no God. Yini leba ngokuthi usihlwithe Jehova right emlilweni wesono. Hallelujah. Nokuvama kwesono usihlwithe wena Jehova like a log of burning wood. Usihlwithe njengokhuni lomlilo oluphuma emlilweni oluvuthayo. Udawuza ama-flames, upholisa ama-flames okusha kwethu esonweni sisengala. Hallelujah. Siyayibuza bafowethu ukuthi ngempela sigezephi thina. What is it that you have done that makes us deserve ukuthi uNkulunkulu in his beauty and perfect splendor, in his sovereignty as Jehovah God, ebuNkulunkulwini bakhe athi choose us as the work of his hands, ukuthi noma sesimonile samhlubuka
athi ithemba lisekhona, asisabele, buyani ekhaya. So uNkulunkulu unesizathu-ke bafowethu, kungani esinxenxa, kungani esikhalima, kungani ethi exhort us ukuthi silibale imuva lethu, silibale even singadlinzi ngomlando wempilo wobubi nesono esidlule kuwo, singakahlangani nale ntshumayelo, singakahlangani nezwi, singakahlangani naye eye to eye. Hallelujah. Personal encounter with God, just like that. Hallelujah. uNkulunkulu ke bafowethu engumnini wabantu, umdali wezulu nomhlaba, uyazi ukuthi kunezimo zempilo othi udlule kuzona kube nzima ukuyilibala. Hallelujah. Kunezimo zempilo othi udlule kuzo, you find it very difficult to forget those former things. You find it difficult to forget lezo zinto zakudala zemuva lakho. Hallelujah. And unezathu eziphelele ukuthi ngisho uzama ukukhohlwa okungakhohlweki ngoba ubuhlungu owabuzwa. Amen. Ngenxa yokuba subjected to lesimo sempilo, bashiya unamasikazi abuzibeki. Hallelujah. Iziphi Jehova lezi izathu? Sicela usiphe noma izimbalwa God Sanctuary Family Church ukuze usivuse, usiphaphamise nengqondo ihlahlamuke, sikwazi ukuhlukanisa between wrong and right. Hallelujah. Amen. Put to difference. Amen. Put to difference what is holy vis-a-vis that which is unholy. Leviticus 10:10. Amen. Now, uNkulunkulu uthi ezinye zale izathu ezibanga ukuthi benzima for you to forget the former things, i-anger. Hallelujah. Hey, udiniwe man. Udinwe ngesizulu kuthiwa uganunwabo. Hallelujah. Ngisho ungazama kanjani, isehlo esakwehlakalela, hayi asifogiveki, asixoleleleki, udiniwe. Amen. Angazi-ke nami mfowethu ukuthi yini le eyaze yabanga ukuthi unqume ukuthi uNkulunkulu akekho, eyabanga ukuthi uzunqume ukuthi indaba yesonto, indaba yebandla likaKristu into engekho, ifilosofi nje le from the west, ifike nabelungu lento. Angazi ukuthi iziphi izathu ezibange ukuthi uzunqume owahlangabezana nazo mhlawumbe endlini yesonto, waze waphuma from indlu yesonto wangena kwizinkolo zabomdabu. Hallelujah. Wasufika uye ukukhonza uNkulunkulu, wakhonza ishoba, wakhonza inyongo yesilwane, wakhonza ngenyongo yesilwane, wakhonza ngeshoba, wakhonza isilwane, inyoka. Kuningi okunye ongabe yakhonza engakwazi. Hallelujah. Owapha uNkulunkulu ukhuluma ngezigubhu lezi ezigcwele iyadi nendlu yakho, kodwa uke wamtaste uNkulunkulu kwamoya okhuluma ngomoya ongcwele. Kodwa ngenxa yokuhlangabezana nezimo ezithile zakucasula wadinwa ebandleni, ushiya uNkulunkulu okhuluma ngokukamoya, wayolalela uNkulunkulu okhuluma ngezigubhu. Hallelujah. uNkulunkulu okhuluma ngekhwela. Mese sitshela ukuthi uyamuzwa wena ukhuluma ngekhwela ukuthi uthini. Hallelujah. Kanti hayi ukhuluma imicabango yakho. Hallelujah. Ayikho ilanguage yekhwela. Amen. uNkulunkulu kabafethu ukuthi wena osazi isimo sakho, but thina sithunyiwe as the sanctuary ukuzokukhalima, ukuzoletha izwi likaNkulunkulu kuwo, ngoba uNkulunkulu ufuna ukukuhlwitha, kunomsebenzi omusha afuna ukwenza empilweni yakho, but i-anger iyamvimba. Hallelujah. Ugcwele revenge wena. Amen. Une-revenge. Uthi ngizokwazi ukuthethelela mase ngiyiphinisele. Hallelujah. Uma ngingakayiphiniseleli ayakuthetheleleki. Kuthi kumnandi kuhleli
uvela usikhumbule lesehlo, usikhumbule lesigameko. You just remember this incident and you start all over again. Ubhodla umlilo, you breathe fire and you want to right away go and revenge for yourself. Hallelujah. Ezinye ke mfowethu zezimo lezo eyibanga ukuthi kube difficult for you to forget the former things. Eyibanga ukuthi kube nzima for wena ukuthi ukhohlwe imuva nomlando wemuva lakho ungakahlangani nalenhlobo yentshumayelo nezimfundiso. Hallelujah. Kungenzeka futhi mfowethu ukuthi enteba ukuthi ungalibali kalula wena ingoba uyilomuntu othi uyayiself justifier. Yabona lana self justification. Uma uyiself justifier wonke umuntu ophilayo nophila naye uwrong ngaphandle kwakho. Hallelujah. Ama philosophers athi it's your way or the highway. Awutshelwa wena, awutsheleki, awuyaleki, awusoleki, awufundiseki ngoba konke uyakwazi. Amen. Yizo ke ezinye zezimo lezi eyibanga ukuthi wena ungakwazi ukulibala imuva lakho, eyibanga ukuthi ungakwazi ukulibala ngomlando wempilo oyiphilile ungakahlangani noKristu Jesu abe inkosi nomsindisi kuwe. uNkulunkulu uthi siyangivimba lezi clean, koroba. Hallelujah. Amen. Koroba, shall spring cleaning. And ithunywe isamshwari mfowethu kuwena ukuthi izoyideliver le message in the length and breadth of the world. Kuzo zonke inkalo mangungomani omhlaba. And siyambonga uNkulunkulu, particularly those of you abasilandelayo even ama services ethu online and on YouTube. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngani engathi uNkulunkulu anganenzela kahle anikhanyisele indlela zenu. Hallelujah. Asidile bafowethu nokuyijustify. Wonke umuntu nje about wena, wonke umuntu wrong, uwe kuphela right. Hallelujah. Uma abantu behlezi beyixoxela, mufika beye ukukhuluma yiko behleba ngawo. Hallelujah. Yonke into is about you. Methiwe yaziyanuka kabi le perfume wathi ukukhulunywa ngawo. Hallelujah. Angazinona yabazi nabantu abanjalo. Yonke into is about them. Intshumayelo esontweni is about you. Uplanwe ngawe. Hallelujah. Kanti cha uNkulunkulu uyakuvakashela ufuna ukudila nalesimo odlula kusona ngoba kunomsebenzi omusha afuna ukufeza ugcine empilweni yakho. Hallelujah. Angandidi bafowethu. Ezinye futhi zezinto eyibanga ukuthi ungakhohlwa wena, ipast yakho nomlando wakho, ipride. Ubuqa. Yona ipride angithi. Ubuqa, ukuyiqhenya. Usuwakha istop nonsense around wena ngokuyiqhenya. Akasekho umuntu okwazi ukufinyelela kuwe. Jiye khale wena futhi uthi abantu abakuthandi. Khale wena uthi abantu bayakuziba. Khale wena ukuthi abantu aba-associate nawe. Kanti wena wafaka istop nonsense ngobuqa, ipride. Bayiqhenya abantu bayasaba ukusondela kuwe ngoba bayibona bengekho kwileague yakho. Hallelujah. So wonke umuntu akafuna ukuphoxeka eze kuwe ngoba hayi akadlali kwileague yakho, udlala wedwa. But khala wena futhi usuze waba nenhliziyo embi uthi abantu abakuthandi kodwa ukathi check or use the word of God. Sebenzisa izwi likaNkulunkulu, the double-edged sword of the Spirit of the Lord, ukuyihlola wena ukuthi hayi imini engixosha abantu empilweni yami ngenxa yepride. NoNkulunkulu uthi uyaxosha ngoba akakwazi manje ukuzoqala lo msebenzi omusha ekumele awenze empilweni yakho ngo-2024 going forward. Hallelujah. You're too proud. Kuningi bafowethu singakubala okumvimba uNkulunkulu athi asidile na nokuvimbayo wena ukuthi uNkulunkulu enze umsebenzi omusha empilweni yakho. Hallelujah.
okunye size sikubize ngama-sins of habit, habitual sins. La usufike khona ekutheni hayi ngiyothetha ngcwele mfowethu, ngeke ngife ngiveze umuntu. uNkulunkulu uthi as long as usengala kwethuna ngivumele ngokuthi ukorobe and clear up all these things, man. You are my own, when you are my own. Ngowami, ngikwazi ngegama lakho. Uyimvu yedlelo lami, umsebenzi wezandla zami. And I don't want to lose you to hell. uNkulunkulu akathokozi by losing umoni oyedwa unto his hope. God does not rejoice in the death of a sinner. Akafuni ukuluza abantu bakhe abaluzele in eternal damnation, eternal condemnation. uNkulunkulu akakufuni lokho. Hallelujah. Now uyayibuza pastor, kahle uthini kithina Contemporary Family Church? Kahle what are you saying to us? What are you teaching us? Igengi yami ke in the north iri pastor T hlalusa bro wami. Awukhaze kahle. Chaza. Uthini uNkulunkulu kithi ngawe. Hallelujah. Siyakuzwa mfowethu ukuthi uthini. Siyamuzwa uNkulunkulu ukuthi uyasikhalima. Siyamuzwa futhi uNkulunkulu ukuthi uyazi ukuthi kusho ukuthini ukushelela. Uyayazi nemphumela yokushelela. Ingake esikhalima in 2024. ngoJohn Isaiah 43, the whole chapter. Esihlonjwe kuyona thina ku verse 18 to 19. Awuchaze kahle. Awuyibeke nje ngendlela nami engakwazi ukuyichazela umuntu mhlambe ongafundile. Uyabona? Awuyibeke ngendlela engakwazi ukuthi ngifike ekhaya ngihlale nogogo phansi ngimtshele ukuthi nansi into engiyifundile esontweni namhlanje, nansi into uNkulunkulu akhulume ngayo kimi namuhla, engibona ukuthi nawe gogo, nawe malume engathi uyayidinga, nawe mngane, nawe makhwelane engathi niyayidinga le. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu? Amen. Ake siyichazeke bafowethu lento ukuze uyi-understand ukuthi i-anger, i-pride, i-self-justification, i-revenge, ama-habitual sins njokade sikubala. Hallelujah. Kwenzeka kanjani ukuthi kungenze ngingakhohlwa imuva lami? Kwenzeka kanjani ukuthi kungenze ngingakhohlwa umlando wempilo engidlule kuyo ngingakahlangabezani noNkulunkulu, ngingakahlangabezani noKristu Jesu nje abe inkosi nomsindisi kimi, ngingakahlangabezani nesanctuary uNkulunkulu ayiphathise le message, this besora eyabelelwe ukuthi idile nami ingophule njengesikhulu somlilo, like a log of burning wood out of the fire of hell. Hallelujah. Ake sicabangeke bafowethu ndawonye. Let's think together. Let's apply our minds. Because vele thina ubuhlakani kuyi-DNA yethu njengabazalwane. Ngoba ubuhlakani ibona esirewardwa ngawo ngokusaba uNkulunkulu, ngokuhlonipha uNkulunkulu, ngokukhonza uNkulunkulu. Sirewardwa nje sivele siphiwe nje uNkulunkulu asithi mbibi asithi mba nge-wisdom. Hallelujah. Asi-apply-ke le wisdom, asiyisebenziseni namuhla. Let's think together ukuthi yini mina mhlambe engayinakile engiyitshela ukuthi ngayithethelele kodwa iyaqhubeka nokuphila kimi, angikho aware, but kunabantu abathi lo muntu lo ngathi akekho right. Hallelujah. Amen. Uthini uNkulunkulu uthini? Amen. Ake sithathe nje i-case. Asithathe ama-cases out, is it fine? Let's just do 2 cases. I-case yokuqala ukuthi kungenzeka mfowethu while usothandweni, ngesingisi bathi while you were head over heels othandweni. Amen. Amen. Angicela uyibeka ngesingisi siqala bese sichaza. Amen. Kungenzeka, it may happen while you were in love head over heels, you financed the education of your childhood sweetheart
at college or university. Amen. Why finance somebody? Hallelujah. Because you want to build a future with this person. Amen. What you know, let me start with her. You secure a future yake because mina already sengiyasebenza. I'm already working. Hallelujah. So let me also boost my childhood sweetheart. Let me launch her so that she can also have her own salary. Do you understand? Hallelujah. Amen. But when your childhood sweetheart graduated at college or university, she discovers you are not his or her type. Hallelujah. You financed everything wakoka. But when she graduates, she realizes and she discovers, good night, man, you are not my type. Hallelujah. And it was at that point, therefore, that when you decided, you resolved in your heart. You're going to know, man, I don't believe in love anymore. I don't believe in love anymore. You lost all hope. You lost all trust in love. Hallelujah. And manje lento uphila nayo. Usuze wane title ebizwa ngo single parent. Hallelujah. Ukuthi mina ngu single parent, ngu single this, ngu single that. So kungenzeka ke mfowethu kwi case yesibili uNkulunkulu asiphe yona. And kune reason why uNkulunkulu esipha lama case. Kungenzeka ukuthi wena you were born into poverty. Uzalelwe kwi poverty. Amen. Uzalelwe kwi poverty. Ukuhlupheka, ukuswela, ukungabi nezinto. Vele yona lifestyle oyaziyo. Amen. Kungenzeka ubahlwempu yona lifestyle oyaziyo. Vele uzalelwe kuyona. Amen. You are born into lack. You may have been born into illiteracy. Baze bathi abakhulumayo wena ikhaya lakini balibiza ngekhaya leqhaza. Hallelujah. Uzalele endlini yeqhaza. Umnyango wesikole awukwazi ngisho ukubhala igama lakho. Awukwazi ngisho ukufunda izinto. Awukwazi ngisho ukufunda iBhayibheli. Hallelujah. Iyona impilo yaziyo le. Wazi nje ukuthi well liyaphuma liyashona mina ngijika nelanga. Hallelujah. Ngijika nelanga. Ayike into engiyenza empilweni yami ngaphandle kokujika nelanga. Hallelujah. Kungenzeka futhi ezinye zezinto ezibanga ukuthi ungakwazi ukulibala imuva lakho ingoba vele wena uzalelwe kwi charity. Hallelujah. Uzalelwe kwisimo se-welfare, ubhekelelwa uhulumeni, uphila ngemali yekolo. Hallelujah. Uya ngayo esikoleni, uthwele isinkwa ngayo. So iyona impilo ofikele kuyona leyo. Awukazi uyitaste enye inhlobo yempilo. Asikhulume lento bafowethu. Hallelujah. And therefore, awuna experience lento ebizwa nge-abundance. Awuna experience yempilo yokuchichima kwempilo or yempilo echichimayo. Awuna idea ngayo because all you know ubashwempu ukuhlupheka nomgabi nalutho. They have not. Amen. So the only thing you know is just this life. Honor exposure. The only thing you know is just this life. But as ukhula, lempilo le iwenza ube nolaka. Uyabona lento? Awazi na ukululaka liqhamukayo. You are always angry. Uyabuka eminye imizi yabantu kukhanya ogesi, uyabuka eminye imizi yabantu ingane zesikoleni and everything. Uyabukela from a distance, yabona. And although ushaya ngathi awunakile but unakile and iyakuphazamisa lento, iyakuhlupha. Hallelujah.
So it makes you angry. Hayi ngoba uplanile uba angry. You see, it's not that you are angry ngoba ufuna uba angry. No, but isimo sempilo sikwenza ube angry. Unolaka. Amen. Ngamafishane uma sizoku-assessa psychologically. Uyabona lento? Uma sizoku-assessa ngokwezemfundo yengqondo, uyagula wena, but awukho aware ukuthi uyagula. Hallelujah. You have this thing called OCD, obsessive compulsive disorder. Hallelujah. And manje lokugula kwakho kule anger that you have. Uzucabanga ukuthi hey wena uyi-perfectionist. Hallelujah. Kanti imuva lakho nomlando ngempilo yakho nendlela okhule ngayo iwona lo sukwembethe usuphenduke i-lifestyle indlela yempilo ucabanga ukuthi wena hayi mina ngiyaziwa nasekhaya ngiyi-perfectionist kanti ake uyagula u-angry. Hallelujah. Udiniwe. We've got this inner anger deep down inside of you, and you manifest manje as this person nje okuthiwa uyi-perfectionist kanti awuyona i-perfectionist, uyagula. You have this obsessive compulsive disorder, unolaka oludeep ngaphakathi, and lu-informa izimo zempilo ophile ngaphansi kwazo nokhulele kuzo. Now you are trying to improve your life well, but you know this thing your life. Hallelujah. Nasemsebenzini ucabanga ukuthi wena uyi-perfectionist. Ufuna abantu badiscipline. We understand ukuthi uNkulunkulu uthini. Ukholelwa kwi-discipline, awukholelwa ekunikeni abantu i-chance. Hallelujah. People must be given a chance. They may not be prophets to see how you want things done until such time that you tell them, ukuthi mina as your manager, this is how I want things done. Ucabanga ukuthi bazoprofetha ukuthi ucabanga nekhanda lakho. And uma behluleka ukuyenza lento le, wena uthi mina I'm a perfectionist. Bangakho abantu osubaxoshile nosubaxoshisile emsebenzini ngenxa yalesigulo sakho nazo. Uyagula wena, umzalwane kodwa talk in spirit field, umtshela abantu lokho, uattenda nesonto on Sunday, nama-cell church on Wednesdays. Hallelujah. Amen. You are living under the lie. You are a perfectionist. You are not. Unkulunkulu namhlanje uyakukhalima-ke ngezwi lakhe uthi buya. Hallelujah. Uyagula. Amen. Buya, uyagula wena. You have not forgotten izimo nomlando wempilo yakho ungakahlangani noKristu Jesu abayinkosi nomsindisi. Abanye bethi sebehlanganile noKristu Jesu wabayinkosi nomsindisi, but they are still using ipast yabo as a yardstick. They are still using ipast yabo njenge-ruler ne-measuring stick yokuthi impilo abayiphila manje kufanele bayiphile kanjani. Hallelujah. Yiwo-ke sebefomele igroup esaziwa ngokuthi uyi-perfectionist. Umuntu enimbiza nge-perfectionist mhloleni ngokamoya before nithi uyi-perfectionist. Ngoba i-perfectionist i-leader from the front, ayilandeli ngemuva, i-command, ikhipha ama-instructions left, right and center. Perfectionist will lead from the front because the perfectionist know ukuthi yini right ekumele yenzeke. Ayilindele ukuthi ni-prophet ukuthi yini right ekumele yenzeke. Uyagula lo muntu. Hallelujah. Kulimpela. Namhlanje uNkulunkulu-ke uyakukhalima ngezwi lakhe. uNkulunkulu usiphathisile le message thina la esanctuary ukuthi sidelive kuwe. Ufuna ukwenza umsebenzi omuhle empilweni yakho, but uvinjwe lezimo zempilo izona. Usuze waphenduka i-prayer item kubantu emakhaya mebekhuleka. Ngoba udiniwe, utasukile, and you keep lying to yourself ukuthi you are a perfectionist. You are not. We're explosive. Minor things, they trigger you. Boom! You boom. They trigger you. Baphelelwe imisebenzi abantu ngawo. Kulanjiwe emakhaya. And uyayiqhenya wena. Uze wenza ama-example ngabantu.
udobani bahamba nawe uzobalandela. That's a matter of deliverance. Uyadinga ukuphulwa kule demon elikwena le OCD, obsessive compulsive disorder. Une disorder uyakhula. Hallelujah. So uNkulunkulu ke uthi mfowethu, with just these two cases, ngama cases awu2 esiwadiscussile, kungenzeka ukuthi nawe uwumzalwane, kungenzeka ukuthi ula esanctuary. Hallelujah. Ukuthi nawe uyinamba yalabantu abahlulekayo to forget the former things ngenxa lezimo odlula kuzona, yalabantu abahlulekayo ukukhohlwa imuva labo nemlando emibi ngempilo yabo bengakahlangani noKristu Jesu noma bengakafinyeleli kule nhlobo yentshumayelo. Hallelujah. Amen. Kwanga uNkulunkulu nganilonda ke bafowethu, anibophe futhi nangebhande lakhe likamoya, tuck you into his bosom, anigcine, anti-preserve you. Hallelujah. For his own glory and leisure. And asebenzise uNkulunkulu bafowethu to reach out unto his people abazinamagama abo, abangabantu bakhe, the sheep of his pasture, izimvu zedlelo lakhe, ukuthi sikwazi ukuthi reach out to God with this besora, this prophetic message ephuma kuNkulunkulu uqobo, which is meant to turn around izimo zempilo zabantu. I love you with the love of Christ Jesus. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise until we meet again. Amen.